ukuthi ngimncane ngingene phambili noma ngikhulume. Kodwa ngishiswa yinto ubaba angenzele yona. Unyazi lezulu. Ngizophuthuma kakhulu ngokushesha. 2012 besiye emngcwabeni kushona enye insizwe eThempeleni eMthatha. Masifika ezingolweni yawe imoto, ngizoyisheshisa le ndaba. Yawe imoto zashona insizwa zawu-8. Uma ngesikhathi iwa ngangihleli ngaphambili, ngaphuma ngenscreen phambili. Ngesikhathi ngiphuma ngiya phansi lapha ngavuka. Ngezwe ukuthi enyaweni inkinga ayikho, ingalo iphumile, le yayiphumile, le engapha iphukile ayiqondile. Ngase ngiyanyuka, ngase ngizohlala odongeni, imoto udonga yayibhodlozile, yayisilala ngokhakhayi phansi. Ngase ngihlala la eceleni, ngase ngizama ngale ngale ngapha ukukhipha ifoni ephaketheni, ngafonela umshumayeli, ngafonela udadewethu ukuthi sesilimele. Ngase ngibonile ukuthi insizwe eziwu4 seyithuli semthanda, ngabatshela ukuthi seyithuli. Emva kwaloko ngase ngiyathula. Uma ngithuli kusho ukuthi kanjani ngoba ngase ngikhulumile nabo. Kanti kwakuyindlela ukuthi ngizohamba sengibatshelile ukuthi sinenkinga nje ngoba akekho ezosibona ngoba sesihlathini. Indawo embi kuthiwa kusembeni, abangala bayayazi ezingolweni. Uma ke sesilapho sengithuli kanjalo, ngabe sengibona sihamba endaweni eyihlathi nje engingalifanisa naleli kodwa evulekile. Sihamba endaweni eyihlathi, labantu engihamba nabo ngathi abantu engibaziyo, ngizoxolisa kubantu abenza lezi zinto. Masihamba endaweni eyihlathi njengoba sihamba kanje ngathi labantu laba mangabe ngiyali bayakhona. Mangiyali bayakhona sahamba sasafika endaweni eyiflat esofica khona ama-security amabili. Abantu abangathi asiza kanje sisondela, igama elashwa omunye walabantu lathi bonke ababhemayo nabaphuza utshwala basuke la. Kwavumbuka inqwaba abantu sasihamba nabo. Hamba bagqoke njengathi. Bahlehla bayemumva sasala sayimbijana. Wathi lo muntu ngisho nababhema ugwayi wamakhala abasuke la. Baphinde bavumbuka basuka bamba inqwaba. Sasala sabe sebasigejana sabancane. Ngase ngibuza kulo muntu ngoba ngikholwa ukuthi ngishonile. Ngithi mina ngicela ukubuza ukuthi ngishonile, uthi lo akafika umuntu ongafika. Ngaleso sikhathi ngithi ngicela ukubuza ukuthi kungenzeka yini? Ngiqale ngibuza ukuthi sami ngingasibona yini la sikhona. Athi lo akuthi kona ukuthi lo ufika zokuthi abantu asebela uyeza uzofika la. Ngaleso sikhathi mase ngibuza umbuzo wesithathu uthi uzokwazi lo muntu ukungibuyisela emumva ngiyosho kuma noma kumakoti ukuthi yini nani bengifuna ukuyenza emhlabeni bangenzele yona ngisaphila. Ngathi ngiqeda ukusho njalo la siqhamukile unyazi, ndaqhamuka kulesi sikhalo esilapha engathi kuphakathi kwesibona. Amen. Maqhamuka ngapha ngibheke lona alibhekile mina libheke phezulu lapha lesikhala esingale. Njengoba kuphuka kulesi sikhalo esingale khona inyanga yezulu ngala. Unyazi ngapha lugqoka umjivo oyingwe 2012 November 17. Lo mjiva ababefika esibhedlela ngoJanuary bathi lala ufake enhlanga libheke enhlangakazi. Amen. Lo engangubona mina ngesikhalesa sikhathi. Ngithe ngiyaphuthuma. Ukhona indawo lapha emuva la lifike khona lafika ngqo lihamba ngqo liqhamuka ezantsi embeni amabhenda awu2 lapha. Laqhamuka leza kanje lafike lathi awuyanda ukuthi sesilimele. Ngifuna leyo ndawo lithintayo. Nase lithi uyazini ukuthi usindiswe yini? Nase lisho lento ukuthi ngisindiswe yini. Abantu abaningi abayithandike ngoba ithinta thina. Ngase ngiyadlula ke la. Okuthele eceleni. Ngase ngidlula ngale masifika ngale lufika lifaka lo mjivo lo yingwe ngale belifika ligqoka umjivo omhlophe. Ngale lifika umjivo oyingwe luthi uyazini ukuthi usindiswe yini? Ngithi mina baba cha. Lithi into edala ukuthi uzusinde ukuthi umkakho ufake lento wayeseyikhomba lento efakwa umama. Into engijwayele ukuyibona nje beyifakile naphezulu kweingubo kodwa ngingazi. Mina ngangitshela ukuthi ufake mhlawumbe into yokubamba isisi ngoba uyasiso esikhula ngizwani naso. Kanti ufake nje lento inomsebenzi. Ngesikhathi efika esibhedlela ngifike ngithi akavale lento ngoba ngikwazi ukubamba ngezandla. Avale lento lela. Mayeyivala mase ngimbuza ngithi mina yini la esizini kwayo. Athi yena
ikhona into ekhona ngithi ivulu ufuna ukuyibona waseyiveza ngithi mina eyani lento hayi uma wathi anguyifaka ngoba uhamba ngeemoto iyokuvikela emotweni ikuvikele nezingane ezingozini. Amen. Angisho ukuthi ngithi kodwa ngithi into engangiyitshelwa ngalo ukuthi ngokwemndeni yakini uvikelwe yinansi. Amen. Ekuvikela. Manje ke angisho ukuthi laba abanye mhlawumbe bahamba ngoba kukanjani abanye babayihlolike kabi lento engikhuluma ngayo. Kodwa sesisuka ke lapho sahamba saya ebuhleni. Sahamba noba umfundisi uGumede kuyena owayethunywe unyazi lapha kuleya ngozi ngoba kukhona abanye abantu ngoba inkosi yayisemlindweni. Yazi yakhuluma inkosi ngalento yathi angazi kwenziwa yini ukuthi abantu bathatha isithombe sami basifake ephepheni. Engazi ukuthi mangabe kushone makulimela amaKristu siyafaka nesikaJesu. Babe sifakile abantu asasifaka ubani ephepheni. Wathi amanazarete onyazi aphelile. Sase siyochaza naleyo nto ukuthi asiyazi ukuthi yayiqhamuke kubani. Ngesikhathi sifika nje bamfundisi uGumede uyachaza ukuthi baba namba abasindile kulabo abashonile abawu7 basindile kanje yaphenduka inkosi yathi inkosi sengiyobe nginani mzwani yolungisa. Ingalo yayisame kanjalo ngesikhathi ngangitshela ukuthi sengiqediwe ngangihlinzwe ePotchefstroom. Kodwa ngesikhathi ngiyonze ifize emshiyeni esibhedlela ngifika khona kwafika thiwa ingalo yakhe ayilungile sakuqala phansi ihlinzwe. Sekubuyela kule yanto wayethe ngiyobe nginani mzwani yolungisa sasingazi usho ukuthini. Sahamba saya emshiyeni ngafike ngahlinza isibili nginemthunzi ngembili nje ngahlinza isibili yayisiyaqaqeka le ngalo nje siqaqekile ime kanje yaqaqeka nje bawayeshila. Awanguthe einsukwini nje inkosi isevela bahleka ngase ngithatha imoto sengiyobonga ngathenga umshini owasha imoto ngathenga umshini wokuvacuuma la ngaphakathi ukuclean udoti sase sishone evela bahleka baba ngizobonga la kanje wangiyeka mina wathinta insizwa kaMkhulu engihamba naye sasinayo ngozini yemoto uthi indaba uhambe kanje uthi baba kuneyinsimbi la enyaweni uthi uma lezinsimbi yini inkinga ingaphuma uthi abelungu bathi sengihamba kanje basidodo lapho uzophuma lezi insimbi lezi. Amen. Wathi yinda kwenze njani unesigubhu ke la toiletha ngaso ngoba bathe udokotela kusalungu wathi yinda kwenze njani wathi hayi baba kwathiwa sengolokho njalo wathi bazini labo wathi ayikho lonto uhlikihla amafutha ufaka uvaseline la ulala ekseni ntambama uzophuma sonke lesigubhu inkosi ibusise. Amen. Wayesejike ebuye ezakimi wathi ya inkinga ikuphi ngase ngisho cha ngizobonga kanje kwathi sekulungile ngathi baba ayikulungile. Inkosi ibusise ngase ngithatha isibusiso. Ngonyaka odlule ngikhuluma indaba yokusebenza ngonyaka odlule sisebenza inyanga yonke ngiyaqonda ukubambezela. Ngisebenza inyanga yonke ngonyaka odlule ngiyeqa. Uthe umhlangano usuvaliwe esontweni lokuqala ngathola u8000 phambi kwesango lababa mawungena kubaba. Ngawuthatha lo 8000 ngawunika ubaba umfundisi uNgcobo ngamtshela baba nayi imali ngiyithola hawu khona abantu abaphila kanje lana. Wayeseyithatha le mali wayimemezela yagcina ingatholakalanga. Kanti iyanikwa mina ngithe sengifike ekhaya afike yakhishwa le mali ngayiniki u8600 ifakwe ebank. Angiyazi iqhamuka. Ngayidla. Kulonyaka lo sikuwona wangikase ngithenga imoto zimbili nginazo nje. Ngabili nje inkomo embili ngonyisonto edlule ngimingaka ngokusebenza kodwa ngikhuluma ngokusebenza lokusetshezwa la ekhaya. Amen. Ilento ke ngisukumisayo ngithi ngiyaxolisa kobaba abadala nakomama abadala ukuthi ngisukume ngoba kukhona into eselenzile unyazi ngiyajomba nje ngithi ngenzela ungabambezeli inkosi kusamazwana. Amen.